Jonana, Wendy, yo. Is exchange. How? Basar Cheltaka, Kasara pulpit, Yabo. How about the Cheltaka for pulpit? Is a deal. Phone me again, come on. Hello, Manano, who kill a pulpit. What's like embarrassing Langakan? Mutana phone. Nkeba clear to attend at the shelter. But I'm Kakai Chelete, Keraka and a Chelete, Wendy. What's my win? That Mutim, close to Tamala. What a Yarabe, I'll shoot them on. Bongo Ben Mingizela ngoba ngizopholisa kwena. Ngixolisa kakhulu ngendlela izinto eseyivele zenza ngayo ngale gig yase-America. Yazi bonke ukuthi lento bekuyinto obuyifunela mina. Yazi empeleni ntwana mina ngabe yaxolisa la wena. I gave you hope for ideal engeke nje izihlangane. I don't know, angazi ukuthi mhlambe yini timing kaNkulunkulu. I don't know. Maybe it's not the right time. Angazi. Konke lento ayihlangene netiming kaNkulunkulu. Lento yonke yenza nje manje ingenxa yami. Yonke into iyi-fault yami bonke. Usho ukuthini lo? Usho ukuthini? Yazi ukuthi iphutha lakhe. U-Ishmael imphathe kabi indaba yokuthi i-deal yase-America azangiphumelele. Uzizwa ngathi ukuphoxile. Futhi uyasaba ukuthi uzomxosha. Ingakhwela. Phoxa, ngiphoxelelani manje boy? Ngiphoxa kanjani ekubeni you number 1 at Genesis, you're the number 1 artist. Come on my boy. Ayikho nje leyo nto. Ngixoshe. Ususebenze kanzima ukuthi ufike la ukhona. Yes, bonke kodwa nokumosha ngimoshile. Kakhulu futhi ya. Cha. Ngimtshelile. Album yakho yokuqala. Okay, you're a rising star, Ishmael. Yeah. Lokhu nje, it's just small waters. That's enough. In fact, bengifuna ukufonela ngiphathe indaba ezimnandi ntwana. Yabo le album leka mama. Esibhekayo. There's a song that I want you to do on it. Mina. Yeah. Ikhuluma mfilihle. Lalela-ke boy, khona i-duet enzima kabi engasukumbanzi ngibhize ngayo. Yabona le ngoma lena-ke. Le ngoma lena izosiqhuba ngo-Easter. Izoqhuba zonke iy'nkonzo, onke amabandla, all the churches will be singing the song. Yabonga. Khululeka boy. Ungakhala. Yohlangana.